Cha, ngibone igama lami angikhona anginingi kulezi zinto zokuxhumana njengokuthi nje ku-Facebook angiyona indawo kusiyona indawo yami. Ngithole bengisendelwa ngabantu bethi hayibuke baba Ntuli uyayibona nakho kukanje, ngathola kumeshwe isithombe sami nesikabhoti kubhalwe nokuthi ngasibuka ngathi mangibuka ngifunda indaba hawu mina ngadubula ngathenga inkabi ezadubula ubhoti uzambulala ngo-2018 lento ibhalwe kanjalo imangale hawu ngathenga inkabi yebo njengobe sengigcina senginimemeza ukuthi ake nize nizongilalelisa nike nibeke lizwe kukhulunywa yonke into ngami okulihlungu ngephepha. South Africa siyabingelela kuphi nakuphi lana khona ke nibingela umduduzo kaMkhwanazi njengenjwayelo. Sivela kwinhlangano Ithuleleni Organizations nibela namhlanje ke singapha eMtuba emfekayo kodwa ke bazobe sebesisho ukuthi isigodi ukuthi sikephi nendawo sibiziwe ke la ubaba uNtuli othe ucela uthuleni ukuthi awubone usondele ngapha uzombona uzosho ukuthi ke ngabe usibizeleni nokuthi kuphi lokhu afisa mhlawumbe ukuthi akuthule la kwaThuleleni. Siyakubingela baba. Yebo. Siyaphila Mphepha ninjani? Ngiyaphila. Ubaba bani? uThulane Jomo Ronel Ntuli. Kodwa lika Jomo igama lami nje ngijwayeleke ngale ndaweni. Yebo. Udlala ibhola na? Cha ngayithanda nje ngakhula ngimncane. Ngathi noma sengithi ukuthinta ibhunguli zami ibhola. Thothi ikhathi zethu kwakunzima ke. Ungakwazi ukudlala ibhola kahle nithi niyadlala nixoshwe ama-ground endaweni bengafuni ngisho abantu abadala ukuthi kunidlale ibhola. Bese manje usinkomo. Hamba siyolusa sibuye esikoleni nixoshwe manidlala ibhola. Yebo ba. Wazi wakhulela khona vele ezweni la? Ngakhulela ngizalelwe la? Ngikhulela khona futhi. Yebo. Waziwa njengobani la uthi uJomo endaweni? Yebo. Umfundisi noma manje sengiyubishop ngiyakhonzisa nje abazalwane nginabazalwane abaningi ngiyakhonzisa ngiphilela nje ngokukholwa mina angisiyena umuntu olwa nabantu umuntu othi ulwa nami umuntu onenkinga nami mina ngisuke ngenankinga nomuntu. Umbishop kuliphi ibandla? Ebandleni laseGejeni iChristian Catholic Apostolic Church in Zion. Ephethe Archbishop ubaba uDube eMzalabantu. Washo ukuthi kanje usithola izwi lenkosi ngekuseni Nkosi? Yebo kukhona konke ba. Cha Bishop nakho ke uthe ucela uthuleleni sefikile. Sibizelweni? Cha. Ngibone igama lami angikhona anginingi kulezi zinto zokuxhumana. Njengokuthi nje ku-Facebook angiyona indawo kusiyona indawo yami. Ngithole bengisendelwa ngabantu bethi hayibuke baba Ntuli uyayibona nakho kukanje, ngathola kumeshwe isithombe sami nesikabhoti kubhalwe nokuthi ngasibuka ngathi mangibuka ngifunda indaba hawu mina ngadubula ngathenga inkabi ezadubula ubhoti uzambulala ngo-2018 lento ibhalwe kanjalo imangale hawu ngathenga inkabi yebo njengobe sengigcina senginimemeza ukuthi ake nize nizongilalelisa nike nibeke lizwe kukhulunywa yonke into ngami okulihlungu ngephepha leli lika Facebook kuphendula nomuntu ongakwazi akuthuke nongakaza akubone abanye bangibiza abafundisi bama ngicela ngangakufunda nje nokufundayo angangifundisi ngoba kuyangikhuba. Yebo izinto eziningi nje inhlamba ngithukwa ngibhaliwe mina njengomuntu owumbulali umbuzo enginawo uma ngo-2018 ngabulala ubhuti angeke ngisho kungaze kube manje ngihleli ngakaze ngiphenywe ngingakaze ngibone ngisho isithunzi noma i-security ke nje lizongibuza ukuthi wazini ngalolu daba. Kodwa manje ngiyaxakeka mase ngithola akekho futhi okwambuza ngisho wasekhaya akekho okwangibuza kodwa ngithola sebekhiphe igama lami balikhipha bayangingcolisa. Kuphuma ku-Facebook ubani okuhamba ufake igama lakho ku-Facebook? Ngithole ku-online njengoba kade ngisenda nje nami nginibonisa ukuthi nakho kunje
angiboni umuntu obhale lapha ukuthi Yeah. ubani. Yebo, kodwa ababhalele yanto umndeni kwakithi kaBhuti uFilmon lo kade ngibiswe naye. Yeah. Ubhuti ke uye ongiqhathe nezingane zakhe. Ubhuti akade engenalo nje iqiniso emhlabeni. Uma ekhuluma into uyawaqamba nje amanga wenze nje awacreate amanga bekhona. Yena nje straight isiqu sakhe. Nami nje ngakhala ngilungisa la wakwathi kule yandlu ubone imfene ingenzela itiye izosinikeza nonkosikazi itiye igqoka iphinifi imfene. Awu. Ngeshwa ke ngathi bangiyizwa lento ngoba ngikholwa ukuthi ngaba khona imfene ukuthi ayikwazi ukwenza itiye ikwenzela itiye ikunesi. Unemfene wena? Into engakaze amazwe ngathi mangifike ngimbuza wona ngathi kithi wake wayibona yini imfene ngoba nilazalwe kuqala. Wathi cha ngaze ngiyibone ngase ngimbuza hawe eyayingenzela itiye pho kanti iphumaphi. Yathi ingane yakhe hayi uthula ubaba akaza yisho leyo nto. Emuva ukuthi esadutshuliswa sedutshuliwe kodwa ngoba phela wayevele egule noshukela. Family yethu inoshukela. Ngaya-ke kuwe mina ngakhuluma naye Bhuti kunento engayizwa ngangihamba naye insizwa leya kaMgabhi. Safika ngamfika ngakhuluma naye sahlala nje saxoxa. Ngasethi mina Bhuti lento angiyizwa kahle. Wayesethi cha mfowethu ngangiqamba amanga. Ngangidlalela ngagcina ingane engayitshenanga ukuthi ngiyadlala. Kuningi uBhuti akumoshile ngomlomo wakhe ngoba kunjena nje. Uye mina ngazasho lutho udutshuliwe ngangilalele la ngizwanga nokudutshulwa ngangingekho. Adutshulwa bani kebe? Kwadutshulwa ngabantu ngesikhathi ngo-2018 kwakungena igebengu la imfekayi zithatha imoto. Zithatha imoto njengokuthi ukhona umfana nje omunye engimaziyo wathathela imoto uLindo le emchakweni N2. Zathathwa imoto kaSong nomfundisi wayekhonisa lapha kanyawo wathathelwa nomdluli ngapha. Wathathelwa ukonakala sekuthathelwa yena ke. Zisiwaphi umuntu esithobani? Imoto mangizwa bayizithathwa ngazi nami. Kodwa ngalesikhathi uthi imoto ziyathathwa ziyaweliswa imoto ezinkulu kubanjwa amafortuna lezo moto. Yebo lolu daba lolu uhulumeni ozwangena kulo. Bamamba kuBhuti labo bantu. Angazi bathatha bakhona imoto yakhe yagcina ithathekile ungathi kodwa akufunakala ifortuna. uBhuti befuna ifortuna kwatholakala ukuthi ukhiye mase sixoxela ukuthi wayewufake eandeni ukhiye wemoto. Befuna ukhiye waphaphama abafana abancane bemkakile befuna ukhiye esitshena thina. Wavuka kuBhuti uthi ngavuka ngagadla. Futhi ngabashaya abafana ngabashaya babafana sebeyamdubula. Mina ayistory wagcina esitshena so. Mina ngixoxelwa umfowethu engimelama uDaniel ufika uDaniel uzongibiza la ekseni ngiyacabanga ukuthi kwakuko past 5 or 4 past 5 ngisenje kanjalo. Uthi qo mfowethu ushaya igede ngithi igate ngithi yini uthi phuma ngithi yini uthi hayi uBhuti sebemdubule ngale. Ngithi mina uBhuti sebemdubule uBhuti umfowethu lo engimlama uDaniel uphethe umkhonto na. Ngiphume sobabili ngihambe naye siye khona simfice ngale uBhuti sifike singenisana kanti sesingenisana namaphoyisa. Mangizwe exoxa yena umfowethu uthi yena ufonelwe ingane yakhe uBhuti yathi yena okuthiwa unkawu sebemdubulile ubaba. Thina basithathile silapha eBushland. Mangifika ke mina asifike sonke sibuke awu uBhuti kanjani sibuke aqokule kukhanya sibona umakoti nangi beqhamuka. Kuthiwa nomakoti akekho kade ethunjiwe. Okay babuye bonke izingane sokunamaphoyisa kwenziwe leyo nto ke kukhulunywe njengabo ukuthi kuaphothwini sesibhedlela. Yebo. Hayi abuye uBhuti abengcono. Mina njalo angazi ukuthi kanti yimi. Abengcono uBhuti kube ngconywana aphile. Ungathi uyaphila kuze kushaye bese kumshintshela ukugula agule ngoba phela unoshukela emzimbeni. Kanti vele egoli ade bemkhiphe ngokugula egula kakhulu. Hayi kancane. Okay ke mina njalo konke lapha ngathi ngenaphi. Kodwa manje mase nguthola kodwa ngibone ngomncwabo manje sengihlanganisa ngomncwabo. Wathutshula washona? Akashonanga. Wathutshulwa nje la emathangeni waphila saphila naye ngicabanga ukuthi lento yenze ngo-April
ukushona uze wangcwatshwa ngoba sekungathi ungcwatshwe ngoJuly 5 ku-28 Oh, 2018. wadla ngakho kulimala lokho akutholile. Ushukela angazi ngeke ngisho ukuthi ukulimala ngifuna uqamba ma ngoba vele naseGoli babemkhiphe kade ephefumula ngemshini nakhona lapho ephefumula ngemshini emsebenzini kwathi umndeni kawuse ngathothi ngangibhizi ngakhipha imali nganikeza usisi wethu omdala abalamana naye ngibela sisi uye le kubhuti uyongibonela ngoba ngizokuba ngibhizi umsebenzi enginawo uyangixaka ngibhizi kulezi insuku gibela sisi ngoba kufuneka noma ababili abantu hamba umfowethu kahamba usisi bagibela bayiGoli ngakhipha imali ngathi sisigibela mase kufikele kusisi wafika wathi imali le mayisinda wathi imali yona leyo engayinikeza usisi yayinezilwana ilwana usisi ngamnikeza izilwana zabheka eGoli kusho ukuthi le mali yayine ubhuti nje athi umuntu onganalo iqiniso. Okay. Athi nganalo nje iqiniso kakhulu. Oh, wagcina edlulile ke emhlabeni. Wagcina edlulile ke emhlabeni. Saba khona emngcwabeni. Mina ngiyabona manje emngcwabeni. Hey. Ngiqale ngibona abantu makusokuhlela uhlelo, anti sibhala uhlelo lomndeni. Ngithi ngiyafika. Ngifika uhlelo alisekho, asolushintshiwe. Belunjani mase tshintshe olubone lokuqala? La uyabhalwa phela ngithi siyabhala sonke ukuthi hayi kuzokhulumeka kanje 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 kanje. Walibona lokuqala. Yebo lokuqala nami ngangifakiwe phakathi kulo. Oh yeah. Yebo nami ngangifakiwe lokuqala sithe sisi hayi uhlelo aliseze kuba khona. Khona solisethwe eGoli. Lolo lisethwe eGoli ngangokuthi ngangikhona hayi emngcwabeni. Inkinga enganginayo uNkulunkulu wangifihla kuyo nje ngoba ukuhlala nabantu ungazi ukuthi wena unenkinga nabo wena ukhululekile wangisiza uNkulunkulu lapho ngoba ngangihamba ekusuku la ngiye ngale ngihleli kusekhaya phela kushoniwe ngifike ngihlale ngishiya uthatha umakoti wami ayolala khona nami ngihlale bese ngibuya ngithi ekhaya kodwa ngapha ngibuye ngizolala ngapha mina ngihambe la ekusuku dafubula uNkulunkulu wangifihla nje kulokho ukuthi ngingabulawa kuleso sikhathi ngoba ngangingasilutho ngithe mase ngizwa ukuthi ingane ngaze ngakhishiswa inkomo nje mina ngisengiyayibona lesengiyihlanganisa yathi ingane baba omncane wena isho kimi ucabanga wena nje kuba kumfowenu uyothi walahlekelwa yini wena iphi nje into enikhipha inkomo ukhiphe nje noma inkomo ukuthi kuhlatshelwe umfowenu ngaxakeka mina inkomo nami kade ngangishonelwa ngabantu nje ubaba eshona ubaba ngangisemncane umama ushonile senza yonke into akukho umuntu okumjuthe kuthiwa akakhipha inkomo ngayithulela nje mina ngaze ngagcina kathathwa inkomo lengane zikabhuti kathi kufuneka enye inkomo edwe ngayo ngayithulela mina ngiyiphendula ngaleyo nto yathathwa leyo nkomo yahlatshwa eyayihlala la kimi ingane inkomo yomunye ubhuti ihlala la kimi ongasekho yathathwa yahlatshwa ngavala umlomo wami angithi ngingcwabeni ngibona izinto ayihambi kahle hawu lapha awangisekho ohlelweni ngibona kuyakhulunywa ngaze ngachitshiyelwa ngomsizi ngase ngithi kodwa ke ngobe ubhuti wami ngangithi ngifuna ukunqaba ukuthi kithi ngichitshilelwe lo ngomsizi kusho ukuthini lokho ngase ngibuyelwa ukuthi laba abantu abagcwele la emngcwabeni bazohamba nami ukuthi mina nginqabile ukukhuluma ohlelweni lukaBhuti mina ngithunywe entweni errong kuthiwa njena umfundisi okade ekhethiwe ukuthi uzokhuluma uzophatha inkonzo angihambe lo mfundisi ngimtshene ukuthi mina kuthiwa wena njengomfundisi baba omncane unelungelo lokumqonda umtshela ukuthi sesiyakukhansela senibanga manje ukukhuluma emngcwabeni basho angikhansela umpostoli owayesuka enseleni bembize bona owabo angimazi mina ngimazi nje ngokumazi ukuthi la endaweni ngengimazi unabashana bakhe abazalayo la kanya kuthiwa hamba umkhansela nganqaba ukuthi ngiyokhansela umpostoli ngiyokhansela umpostoli mina ngathi cha angifuni esiqale kiso ngoba ngasathi nimbize kanjani manje ngingamfuni lokho komngcwabo kaBhuti lezo zinto kuhanjwe kuze bese kuthi makuqedwa ngathi maniqedwe ukungcwaba ngenefamily kungangcwabeki ke ngoba la ekhaya sikhonza ngesabatha ubaba wathi singalokothi ngesabatha senze lutho uBhuti makuthi kuyambewa imingcwabo kumyambiwa lapha kuvele kube nedwala nje nifuna ukungcwaba ngalesabathi kwangcwatshwa ngalo
Kwathiwa kangcwatshwa ngase ngithi mina hayi mina nginankinga ngoba akungcwatshwa mina ngiyazazi ngiyongcwatshwa nini Wasebephikisana namazwi ekhehla. anamazwi ekhehla ngathula bathi babethi bangcwaba bavele kaba nedwala manga ngichazisela kahle South Africa kuthe ngesikhathi ngo6:30 lavuma ukwehla ithuna sekuhambe ngisho ihambele ezazikhona emngcwabeni sekusela abantu nje bendawo nabo sekulawo madoda la Usuku lonke Saturday. suku lonke Saturday Akumbheki ethuneni. akumbheki ethuneni Yeah. bathe mase beyichaza ngoba kunengane yakhe ubhuti Inkonzo iyasha ngapha etendeni. yaze yaphela inkonzo kwagcina sekukhulunywa sekungasiyo ukuthi sokuzokwenziwa Baphakela ukudla abantu. baphakela abantu ukudla bayihambela abantu kwasala lelo hlanzana lawo madoda endawo asilekelela amehlisa amngcwaba Imini yonke kuze kuba ntambama. yebo Kuze kushabane. u6:30 Alivumi ithuna. alivumi ithuna Kuzokwenzekalani isigcino? isigcino hayi balisiza abantu bangcwaba mase kwenzeka kanjalo kuthiwa Ngo-6 ngo6 ntambama. kuthiwa yebo Kwayimali ivumi ithuna. livuma ithuna kathiwa ke mina ali ithuna nje belingambeki nje ukuthi ngoba bekukhona mina kulomngcwabo Wena thu nemfene. yebo mina ngimthakathi mina ngizazi nje ukuthi mina bengenandaba ke nalokho abahlale bekusho hayi umthakathi hayi kusho yena ubhuti wayenginuka ngingena nkinga ke ngijethi nje into yalesi sikhathi ngoba amafamily onke ayanukana Ulapha nje nawe uyabona ithuna livumi. alivumi ithuna Bona ngalasho ukuthi bathi ngenhliziyo bathi khona umkhunkulo. nangu umkhunkulo yebo Owenza ukuthi ithuna owenza lingabeki. ithuna lingehle kusho ingane njalo ngoba lo muzi uxofwa ingane yentombazana okuthiwa uxolile esalwa uye ubhuti le ngane inenkinga isatshwa uwe wonke umuntu ingane nje lengane kuyona ingane endala lezi ingane siyalawula izingane la ekhaya ihlukanisa umndeni ongamaqembuqembu manje mawukhuluma nami nje ikutshela ungamkhulumi bayizitshenwa nje ukuthi ungamkhulumisi lo wamuntu ukhulumisa lo wamuntu thina ngeke siphinde sikukhulumise bake baqonda usisi nje sebahlula usisi wabahlula usisi wami omdala kathiwa mawungumkhulumisa thina ke siphinde sikukhulumise uyathakatha niyambona kwathi usisi angikwazi ukufakaza into engakaze ngimbone ingane kamama ngiyofika kobaba ngithini ngikhuluma iphutha into engakaze ngiyibone emhlabeni ukuthi ikhona kathiwa usayita nayo njengoba ke kugcineke ebese ngihlotshelwa mina ngabasekhaya kamama sekufanele ugezwe ngamanzi ebese bethi hamba lapha mzala ngithi mina yabazala bathi ngoba sageza la hamba vele ufike uthatha amanzi ugeze ngale khaya ngavele ngasuka ngeza la ekhaya ngageza ngibuzanga nokuthi yini inkinga ngoba nami ngangisibona simi ukuthi hayi akuyona lento kanti kade ngiphikisana nalesi simo kodwa ngathi nje angibekezelela ukuthi lo sesizalwa naye nomama mangimbonile engcwatshwa kuphelile laba abanye angisena ndaba ngoba kokukhomba ukuthi ingane kamama bekuyiyoyodwa noma bengasithi nezona izenza kimi kodwa mangibe khona emngcwabeni wakhe wehliswa kuphelile ngasuka ngazogeza ngapha angihlambulukanga nje mina kanye nabo ngalinda ukuthi ngizwe ukuthi bahlambuluka nini nami ngabamba imbuzi nganquma imbuzi ngathi ekhaya siyahlambuluka sihlambuluka ubhuti usho kwinhlambuluko ka7 sayenza saqeda nami ngasikhathi ngalinda ukuthi ngibabuza ukuthi ngisuka sebayenza nami ngenza kanjalo Nawe wayihlambulula. nami ngayihlambulula lapho Bahlanjulwa ngapha nawe uthi yebo nami ngiyayihlambulula ngapha nezingane zami kunosizi nje olukhulu la ekhaya iningi ke into la iqhamuka khona mangibuka lento kakhulu njengoba manje nje nakho mina ngithi ngibuye ngisize nabantu ngithandazela abantu isizathu kubangwa ngisho ukuthandazela abantu ukubanga nobani ngithandaza. uyabo njengamanje le ngane engangifuni la kumbona igulile la ekhaya kungayona yodwa yagula kabhuti uxolile wagula kaze kabuwa kimi kaze uthi wababa omncane nasi ingane kuthiwa egoli manje ukuthi uyasebenza iveliwe ithi iqimo ngathi mina ake niyibize ithatheni ingane egoli ibuye kimi ngafika la ekhaya ngayikhulekela ingane yaphila lengane ngahamba nabazalwane sayifaka olwandle sayifaka olwandle kaphela lento kaphela lokhu
ukuhlanganisa ubuthunywa sathi ayikhuleke ifunda ngagcina ngalokho ngabe ngigwaze ngowami ngithe ngibona ayisangikhulumisi lengane kade ithi ubaba omncane wami engimthanda kabi ayisangikhulumisi ayisangifuni nje njengoba ke kuze kube yimpi ilwa nami mina yimi ngedwa elwa nami emndenini kodwa ke kulento kulomndeni kunomona nami ngoba mina ngiyazama ngilali mina ngiyazama ngizamela ukuthi nami ngiphile njengoba ubona beneka igama lami nje emphakathini belikhipha kanje benzela ukuthi abantu bami engibasizayo bangibuke njengomuntu ongcolile yabo nje bangimeshane ngabantu engabajwayele nokanye kathiwa umndeni wakwaMahlamane ngihlangene nawo ngihlangene nezigebengu zakwaMahlamane ngiyabaza abantu bakaMahlamane bakude kabi nami baseqakweni manje omunye uzolitolika phela ukuthi mawuthi wena uthi awulali kanti thi unemfene ekwenzela itiye lapha awuphuzi itiye ebusuku nalemfene abathi nayo angisho khona ukungalali ngisho omunye umuntu olalela ngithi uzoyithatha leyo nkulumo angaze ngiyayizwa ukuba zothi hawu uthani yamuzwa ukuthi akalali ngesilele ngapha wenzani ukungalali kwami ukusebenza ukuthi nje mina ngibe ngisebenze ngi-hard worker ngisebenzele ingane zami ngithi lokhu nalokhu ngizokwenza lokhu ngoba ithenye ingane kade bengifika bathi wena ufela ukuthi awuceli ngani kanti ngayibuza ukuthi mina yakhona unkawu izongitshela ukuthi ubaba omncane wena ufela ukuthi awuceli ngathi mina ngabe ngiyagula ekhanda ngicela ukudla kukhona ngishiya ukudla kukhona ngiyokucela emsini womuntu kanti ngabe yini uNkulunkulu ngabe ngikucelelani uyothi uNkulunkulu ngingenzani okay manje njengoba ke uthi ke usunekiwe ke la ko Facebook ikuphi okufisa usizakale ngakho kulokho osunekelwe ngakho izwe ke la kubona izwe ukuthi uthiwa unemfene uthunani ngiyumthakathi nje nothenga inkabi kakhulu lokho kungithuse kakhulu ukuthi ngithenga inkabi mina ngikhona ngikwazi mina la endaweni noma esizweni nje sonke sase South Africa angaze ngixabane namuntu akekho umuntu engilwa naye angaze nje ngilwe namuntu ngisho ungasuka uye enduneni uye kuphi bonke abantu abaholi bomphakathi kodwa umndeni wala ekhaya umndeni kaBhuti ungigcolise wangigcolisa wangihodula phansi mina nezibhamu anginaso nje isibhamu mina ubaba sikhule sitshela ukuthi isibhamu ekhaya sifuneki noBhuti nje ubaba nathi wabulawa zingane wayesinale unkolelo sakhuliswa ngayo thina sikhuliswe ngokuthandaza la ekhaya umusi nje wokuthandaza sakhula sonke sikhuliswa kanjalo mina ke ngomncane ngifike mina vele oBhuti sebebadala impela kodwa nje kade ngilalela ubaba ekhuluma nami esibayala uma uthi umndeni kaBhuti omunye bengabuza ukuthi ubufakazi balokho ukuthi umndeni kaBhuti ungathi nabo abakuveze lapho ku Facebook lapha kuvelile ku Facebook ngoba lento bathe mangiyichecka ngathola ukuthi sekumeshe umuntu oqala omeshe lento yiyo lengane esegoli okuthiwa uxolile kukhona la kuvela khona ukuthi yena kumeshini kade khona ikumeshe bangisendela enabo ku groupini yawo ku Facebook katholakala ukuthi yiyo sifake lento eyafaka lento okuqala uma ngithi ngiyababuza angaze ngikhulume namuntu nje ngaza ngoba igama lami lingcoliswe ngendlela eyisimanga kodwa iqiniso lona bengicela ningilandelele iqiniso kuze laba bantu ngoba phela mawunecala eSouth Africa wenziwa njani umkhwanazi omkhulu cha phela mawunecala nginankinga mina nanto ucingo ngizofanele ubafu umkhwanazi uyaboshwa zathumele zakhe kade lawane zingene la neveni zizokuxosha mawukuthi unecala uthi uthenga inkaba ngithuna nezibhamu yebo ngingamthinta loViyane manje mina ngifuna ukwazi ukuthi kuphunyelwe obala ukuthi kombe ungathumela inkabi kubantu ngo2018 kuze kube namhlanje laba bantu basemfihlakala engaka ngawe bangakubophi kuloko kuhlanjazwa kwegama lakho ke iziphi istep obusuyithathile mhlawumbe inyathelo ngaphambi kokuthi uthinte bakathweleni cha icala uyabona nje ngithola isakho ukuthi necala engangilivulile la eMatuba
ngisho ungavula icala mawulivulela lo wamama wakulo wamusi ake ngayibali ngoba inkantolo ezimbili eMtube edrobheni ingakhulumi ngeto kwaMsane uma uvulela icala kaMsane wavulela lapha awuphindi icala lakho awazi nothi ishonaphi njobe nelami engalivula lokudutshulwa ngoba mina ngidutshuliwe ngonyaka ophelile sengibonga ukuthi hawu kanti ngidutshulwa nje nahamba abantu abangibulalayo nawe waphinda wadutshulwa ngidutshuliwe mina ngonyaka wadutshulwa ophelile umfowenu kwadutshulwa umfowethu nawe usudutshuliwe 5 February ngonyaka ophelile udutshulwa-ke udutshulwa ngenelwe khona la ekhaya nanti uthi ngoba nibuki lapha ngaphandle nazi inhlafu zesibhamu ezinye ngangishawa ngaphakathi endlini amaphoyisa akhona lawo macala onke nomfowenu bamngenela ekhaya yebo wadutshulelwa egcekeni ekhaya yebo nawe ungenelwe ekhaya mina kangena nje umuntu wangena nge-sitting room ngale ngakhuluma lutho ngasikhathini ngo-7:30 ntambama February ntambama yebo ntambama nambone ngena sambona yebo wathuba akaze akhulume lutho wangena nje wagadla ngesibhamu kuwena ngangihleli kanje njobe ngihleli nje kanje ngambona nje ube emi ubhuti lo wakukhala isibhamu njalo khala isibhamu inhlavu zaba u7 phakathi endlini engangidutshulwa ngazo sihlukaniselwa ngama-tiles amathathu phansi osofa nje abalapha sebedlala izingane kakhulu sebeze baba mnyama ade niyobona wangathi basikwa ngamareza la inhlafu yayingena khona yebo hayi no khuleka amiyeke khuleka qhubeka yebo bangidubula kafa amafoni engangiwaphethe la babulala amafoni ami ngesibhamu uyihlaba nje kuwena yebo babulala amafoni ami ngesibhamu beshaya ngenhlanhla kaNkulunkulu mana mawusuthi beshaya kanti bangaki wangigcina ukuthi umuntu oyedwa wambona uyedwa wayeshaya wangidubulayo ngithe mangithi nangomunye emnyango lawo emnyango le aluminium yeah angimbonanga ke lo wafaka isibhamu nakho phela uthi emnyango aluminium futhi wambona wadubula ngabona isibhamu singena khona lapha okay wadubula 2 bullet lo shuthi kuhlangana u7 lo bonke bahlaba wena bahlaba mina ma kunja zakuthola cha azikutholanga lutho ma kunjalo uvikela imfene kusho ukuthi imfene yangifikela mana mfundisi uzoqhubeka yebo wena awukwazi ukukhonza amakhosi amabili wena ngala ngithi umngoJesu yebo but ngala abantu bathi nani unalo ukwenzela itimu Thanazana ngathi wayisa yena yiphi inkosi uhamba nawo la mina nginoJesu mina ukusho ukuthi wavikela uJesu uJesu umelusi wami amen unamandla wangenzela kakhulu uNkulunkulu amandla amen ngoba uNkulunkulu mangimike lapha ngithi ngisuke ke bese ngisuka ngena ngapha ekamelweni ngangingangedwa kwakunonkosikazi nomunye usibali wami silokhu ishilo badubula mina badubula omunye umuntu phela kubaleka ngishinja amaqhuma sibama yabaleka inja yami izinja zami zazibakhonkotha ngangena ngapha ekamelweni mina ngicisha ugesi kodwa ngathi mangisukuma nje ngathi mina hayi asibashayeni nami ngisukuma ngithi asibashaye waphuma lo mfana ngejubane wabaleka eka5 nje inhlafu ngoba ngathi ingqondo yabuya sengidubula inhlafu ka4 sezoshaya ka5 ngasukuma ngathi hayi simshaye wayikhipha engidubula kanje ngemuva wayikhipha kanje ngemuva usakwazi ukuyibala izinhlamvu nje beqhuma lesibhamu yebo zaba u5 endlini 2 ngaphandle uyibala njengoba ziphuma kwichember lapha ziza yebo zisa kimi yebo nesikhathi ngangihleli nje ingqondo izwi sound esibhamisho ingqondo yahamba yabona makuthiwa kodwa wakwazi ukuyibala mfundisi yebo naphansi futhi mayicoshwa ngana amaphoyisa ngawatshenta hayi ziwu7 zizonke u5 kade ukhala lapha kade oh mana mfundisi uyibale zisasho noma ubale sisibalimbo mbale eyishaya ngoba ngathi mayikuye ngathi ayi awusofikile ndoda ngibona eqhamuka kanje ngathi ayikade ngolindile ngakade vele khona mana mfundisi mana mfundisi ungasididi mfundisi yebo ungasididi ncike kaNkosi yebo usofikile ndoda amazwi ami okuqala kade ngikulindile yebo wawulinde bani mina kuke kathi ku December 31 mina ngiyumprofeti oh yebo ngifuna ngisho iqiniso nje
Oh, Futhi nje bangazi nje endaweni. ubungifihlela eqaleni. Sokufuna ngisho iqiniso. Ngimprofeti nje kakhulu. Yebo. Yebo kodwa angiyidumisi. Hayi nami uzokungipolofithele nami. Uzokungipolofithele nami. Angidumisi. Mase ngihambe. Ngimprofeti. Yebo mprofeti. Okay, izwi lingitshele ukuthi uzodutshulwa ku December 31. Oh yeah. Ebese ngihamba. Ngihambe ngitshela ayanye ingxenye yomndeni lengiphila nayo ngithi hey, lithi izwi ngizodutshulwa. Kodwa sengiswile ukuthi khona into efuna ungenzela ukuthi ngizodutshulwa bangakhela uzungu. Ebese ngiyambona omunye womndeni ngithi hayi, ebese ngithi kumakoti kaBhodi, wemakoti. Ngalezi ingane zakhe ayifuna ukungidubula, sifuna ukungidubulela ize. Mina ngazi lutho. Yini ngenzeni? Bese yathula. Ebese yaqasha ade. Hayi. Ngifike inkabi la. Ungakashaya nje u31 December ifike inkabi la. Fike mina ngibona abantu bathi sizocela ukuthi usisize baba. Ebese ngithi mina hayi. Ngizwa ngingavumi. Basiza ngani? Bathi angibathandazele bazofuna usizo ngibathandazele. Bangaki? Babe u3. Yeah. Lezi nsizwa mayifika zima ngemoto encane sengilibela imoto kodwa kwakuyi-Hyundai, lama Hyundai lamancane la. Njengo i10, i20 lolo hlobo lolo. Zima lezi nsizwa. Ebese kunentombazane eyayimi engangenze ngoba ngesabatha angisebenzi. Ngangixoxe nayo nje yathi baba ngixakekile ngase ngithi hayi ungafika ngesabatha ngekhathi zalethi. Mhlambe ngizokwazi ukuthi ngikubone ngizwe le nto oyidinga. Mbona imoto ebese ngiyitshela laba abantu bahamba kanye bese ngixoxe nale ntombazane ihamba nomunye ubhodi wami okuthiwa umthiyane la uGinglisi. Ebese ngibuza nihamba nabo yini laba? Bathi cha. Ngithi mina hayi ngiswa ikhona into engitshela laba abantu zigebengu angeke ngiye kubo. Mangifika laba kuvela abantu abayi2. Ngikhulume bese bethi hey kunobhodi bese ngithi mina lolo lele lo munye ulele emasithini angemuva kanje uyigoqile wayifihla bese ngithi mina lona ungonanga omunye umuntu lapha bese bethi hayi ubhodi uyena esifuna usibhekele yena ukuthi angasizakala kanjani uyagula bese ngithi mina wemadoda le nto ningabaphi bathi sisuke eThekwini ngithi mina mawusuka eThekwini awukwazi usuke eThekwini uzofika la engikhona kusemakhaya la ungakaze ungifonele kungekho umuntu okunikeze ilocation yami ukuthi ngikuphi ubani onithumela ebese bengasaphumi ke neqiniso ebese ngithi mina hayi wemadoda le ndlela eniyenzayo ngiyayibona ngiyayiqonda ukuthi nifunani ngeke nilunge kulokho enikucabangayo nenizokwenza hayi ke bavele baphume laba bantu bathi inamba yakhe asinayo ngibanikeze ngithi nayi inamba yami niyofona baphume bahambe ebese ithi intombazane baba uqinisile emoto zigebengu laba bantu bangene la be3 behleli ngezinqa mawuthi wena manje nje bese bephuma lo wesithathu ngithi mina bathi uyena ogulayo uthi hey banamanga zigebengu intombazane uqinisile baba ukuthi zigebengu okay ke baphume laba bantu ngihlala kuthi ngoDisemba kuthi sengidutshule ngihlala kushaya uJanuary kudlule kuyele ngoFebruary ngidutshulwe ngithi sengidutshuliwe ke bese ngiyawusa umoya hawu ngithi kubantu ngizonikhombisa nama message la engangibhalelwa khona abantu ebesethi umuntu hawu kanti usibani wayithi uzothenga nje ethi ufuna akuyobulala umuntu kuyodliwa igwinya wayisho wena Ntuli yini igwinya manje ethi nami ngangiqala ukuluswa lolo limi kuyodliwa ulakhona la emtuba lelo hayi kusho lokho wathi manje umuntu lakhona awulazi angilwazi mina manje wathi ulakhona pho ngangiqala ukuyiswa nje inkinga enjalo wathi cala kuyodliwa igwinya kanti wayisho ukuthi kuyobulala uNtuli Ntuli igwinya bakuMamfusa makusho sengiyigwinya mina nami ngaze swalolo suku ukuthi kanti ngiyigwinya wasethi mina hawu wathi lo muntu hawu ngabezwa abantu behleba lolu daba behleba kanjalo ngoba ethi umuntu kunemali ephuthumayo ekhona ufuna kuzobulawa kuzodliwa igwinya kanti kwakushiya ukubulawa uNtuli okay ke ngingakunaki ngihambisane nalento kungithuse kakhulu yabo nje mase ngiphinda sengithola ukuthi kanti ngidutshulwa
kanti lento kade ivele ikhona phambilini nje. Mina nje ubhuti angaze ngixabane naye kodwa bengangifuni. Angaze nje ngixabane naye akaze angishaye njengobhuti wami ukuthi ukhona umvimbo enginawo engithi wake wangishaya. Inkinga kabhuti engizalwa naye bengenalo iqiniso bengangifuni nokuthi ngingubani ngiqhamuka kanjani. Naba ngani? Angiyazi mina into eyabangwa khona. Zikhona ezinye ingane zakwena ngithi? Yebo. Basaphila? Angisele nobhuti mina ongimelamayo sibathathu nami. Abazali abasekho? Abazali abasekho kudala beshonile. Njengomuntu okhona nawe usomdala usunomndeni. Lento yokungazwani komndeni futhi njengompolifethi njengoba usuyishilo wathi umpolifethi. Uyibuka ibhekephi ngoba phela ney'nsuku zokuhamba emhlabeni asizazi. Sebehambile abazali abanizalayo. Banishiya niy'ngane zandawonye ngithi iphuma esiswini sinye nasendodeni yenye. Yebo. Nibumbene nomndeni. Awukho nje lo mndeni angifuni uqamba mama. Awukho nje njengamanje lo mndeni. Ngoba anginama ngikwazi ukuya kubantu bengibulala. Sengize ngakhetha ukuthi angihlalele nalabo engihleli nabo ingane zami kuphela ngoba yabona nje into la iningi kakhulu. Kwanukwa yena umama enukwa indodana. 93 kushona ubhuti number 2. Aniphila ngokunokana la ekhaya? Mina kade namaphunga. Kade nginganukwa ke mina. Usenomama. Lento ukuthi makushona umama. Iphunga leza kwena? Leza kimi. Ubhuti kube yisono sokuthi umama wenza nje seshona. Umama ke washo ukushona ezoshona uJanuary ezoshona ngoDisemba. Mina ngizalwa ngabaprofeti. Wathi umama bazala umprofeti na? Yebo. Wathi umama isikhathi sami sesifikile badabami kodwa ubaba wenu beseyifikile kimi wangitshena ukuthi sengizohamba. Ukhuluma ephusheni ngibona ubaba wenu wafika wangitshena sengizohamba kodwa lo nyaka ngeke ngiqede esho kuJanuary. Lo nyaka uyophela nami. Nangempela sinenkonzo esiba nawo ngoSeptember. Mangikhumbula lo nyaka ayesesikhawini wathi asambe mntanami. Inkonzo yami yokugcina le ngiyovalelisa enkonzweni. Isikhathi sami sesifikile. Wachaza futhi umama angithakathwe umuntu badabami. Uma ngifa ningacuphi ngishaya ithuna lami. Ngimdala sekuphela isikhathi sami. Isikhathi sami siphelile ngizongcwatshwa. Ningicwabe kahle mntanami njobe ngihleli la. Wathi ke ungangishiyi la. Uhlala ungikade. Njobe nawo amangcwaba abo lapha lapha ubaba nomama. Ukababa nomama. Wathi ungangisuki la usale ungikade. Nawe ke isipolifethi wasithatha. Cha mina ngangivele sengiqalile ngisebenze ngaphansi kwabazali. Ngangafuni ke mina lokhu nje ukuthi ngithandazela abantu njani ngangithandela nje kuba umprofeti makuthiwa ngifike esontweni ngihlalile emandeni umprofeti kodwa ngesimo esasingiphoqa. Ngagcina ngihlehlile ngabuya ngoba into ingeyakho ngeke kuyenze lutho. Shuthi manje ke ngokwakho ubona ukuthi bakusondela ukuthi nakho phela umprofeti uphilisa abantu. Bangizondela ukuthi ngiyakwazi ukuyiphilisa mina. La ekhaya kufuneki kube khona umuntu ono5 rand. Mawatholakala ukuthi wena uyakwazi ukuphila umuntu omubi. Isono sami nje ukuthi ngiyakwazi ukuphila, isono sami ukuthi angiceli lutho. Umona womndeni, ifamily yami mina nje la kulomndeni ngiyumthakathi, ngiyikho konke lokho ukuthakatha nginandaba. Ngoba bengitshela ukuthi hayi into ekuma family njengoba ngisiza abantu. Wonke umndeni yonke imindeni ngiyayithola lenkinga ngihambe ngixazulula ixabene ubani sethakathile abanye baxazulula hayi no akathakathile lo lungisani la. Kodwa lo wakho umndeni awuhlangani. Cha awusondeli kimi. Futhi kuyophela nje kanje. Lo awusondeli ngoba njobe nje manje kathi ungcono bekwe wazama ukuthi inhlaka zomphakathi uyithatha uthi akuziwe kimi isikhulumi. Yabo nje lokho kokudutshulwa mina bese mina ngiumuntu odlulisayo. Lokho ukuthi ngidutshuliwe ngase ngikudlulisa emoyeni wami kade sengikudlulisa nje.
ngithi hayi ufuna lento ngizame enye indlela sixoxe iyedlule. Amaphoyisa azange akusize. Amaphoyisa awangisizanga ngalutho. Okusho ukuthi manje wena lo sihamba phela manje ukuthi sangabuya futhi inkabi zokuqedela. Kakhulu. Mina nje engikushoyo emphakathini uma ngifa ngibulawa umndeni wakithi. Ngibulawa zingane zikabhuti zihlangene nomakoti. Ngoba yabona nje ama message ayekhona kune message yathi sithengwe ngo-30 zadlula lezi nkabi zazengidubula zahamba kalanda khona indawo kuthiwa kusedondoda kwesakamthetho kayothengwa inkabi khona zangifonela inkabi yathi inkabi baba uNtuli wena uNtuli kade udutshulwa einsukwini kade udutshulwe einsukwini nakho nje ungafunda lezi zinto. No sizosendela nathi siyibone mfowethu. Yebo. Umuntu nje wangisendela leyo message ngokuthi ke ngangena ngomhla ka7 May 2024. Yebo. Ukubulala ngiphila ngakho kodwa lokho kwakho ufela obala ngikhokheliwe mina 31,000 no1000 ubhala ngesiZulu inkabi impela na 1000 uma ufuna ngibophise lo muntu ongithumile ngifuna u5000 ngoba bafuna ushe nendlu. Awu manje le message le inkabi elambayo ke le. Yebo. Inkabi yokudlala yabona inkabi yokudlala. Yebo. Ngahamba ke yabona futhi engathi inkabi sivalekile yabona inkabi yobumba le. Yebo. Ikhokhela u30,000 kodwa ngaphezulu ufuna u5000 ikuphi okukhulu kanti yebo. Ithi manje kuze yini ingathophapi kuwena? Angithi yabona nje hayi inkabi yokudlala hayi sengibonile nayi lalela uzoshiswa nendlu. Hawu yokudlala nakho u1000 wakhona ubhole awubonile awuspele uthi wabanjwa ke yabanjwa lo nkabi leyo nkabi yabanjwa. Hawu inkabi ngempela sibanjwe yabanjwa ngafonelwa ngamaphoyisa. uthi ngibona u1000 wakhona bawubona nawo 1000 ngafonelwa ngamaphoyisa nawo 1000 ngafonelwa ngamaphoyisa ka athi thina sila endaweni okuthiwa 1000 lo nawo 1000 wenkabi yabo ubhala impela ngesiZulu 1000 yebo futhi angazi isizwa kusona isiZulu lesi angiyazi lento linyana lakhe mana ke mayisibanjiwe yabanjwa afonelwa kathi wasibanjiwe ibanjwa amaphoyisa ibanjwa ngamaphoyisa. Iphoyisa lalingiphenyela lapho engangicelela umuntu engangicelela eceleni ngeke ngimusho ngoba private investigation. Yes. Ngamcela ukuthi akangiphenyele wangixhumanisa nomunye iphoyisa okwakuthiwa ngalisho phela ngathi awufuna ukulisho. Yebo. Lelo phoyisa ke langiphenyela ongawona kwaMsana. Ngoba wathemba kaMsana. Yebo kaMsana ngangivulile lokho ngivula icala kungaseshwa lingenziwa lutho ukuthule du. Wahamba ke yabamba lenkabi wayabanjwa inkabi bangifonela bathi inkabi ngempela kathiwa nansi inkabi sesiyibambile bekulandela iyo ngempela inkabi bathi yiyo ngempela wahamba uyibona ngagcina lapho phela yangifonela ke sibanjiwe yathi lo ike yangifonela yangitshela ukuthi yona into yakubulala lo mama ufike nenkabi ke ufike nabantu kanje labafana abawu5 manje uyabaxabanisa kanje ukhipha imali encane engaphelele abanye ubakhokhela enkulu manje angikhiphe 5000 njengoba sesingibhalela u5000 ngathola ukuthi mina tema sibanjiwe ngalindela phela ukuthi ngizoswa amaphoyisa la aseyibambile ukuthi nansi angiyeke kwaMsana ngagcina kuthiwa kuyaboshwa akakhishwa ngakhonjiswa bangisendela umunye umuntu kathiwa ngiyamazi nathi ngiyambuka lo muntu ngiyamazi owakule ndawo kuthiwa kumazala ngale ngathi hayi ngiyayazi leyo nyanga ngoba nezinyanga ayiphakathi kulento. Likhulu ivili phela. Ngaboshwa ke wathi uboshiwe ke lo muntu kathiwa ngambuyisela lena inamba kathiwa nginikeze lo muntu ongiseshelayo aseshele inamba ngoba umthetho kaHulumeni awuvuma ukuthi babopha umuntu ahlale ngaphakathi isikhathi sibe side. Wagcinile enkantolo ke lo kwaba yilona ke ongiseshelayo lo umphenyi wami ocashile umphenyi wami wavele kacasha yena kanti ucasha nje
ucashiswa ukuthi manje sikutholakala ukuthi ngabantu bomndeni bonke laba phakathi manje sengichazela sesikhuluma naye sengimthola sengithi namba phela sekubuyiwe sengingcolisiwe emphakathini. Okay. Wayesethi hayi yena wabe sengathi mina uwe wangisatholi ke nalo umseshi sasixhumana naye wakuyena wayibopha labo bantu kavaleka nenamba yakhe angimazi kodwa inamba yakhe nginayo lo mseshi la Lo umqashile. lo ngimqashile lo wayengiphenyela ngaceleni Usabani pho manje methela ukuthi umndeni phela umsebenzi wakhe bewenza ophenyo. Ufuna phela mase thola uphenyo lonke alibuyazolithola kwena ukuthi hayi kahle kahle naba abantwana ubulawa endlini wakwenu. yebo wathi kade ngisaba kade ngikhuluma naye kade kukhuluma nemizo wathi manje kade ngisaba ukuthi kuzobo cha naye ngibona ukuthi kukhona mhlawumbe okwaba khona njengaso nami ngeke ngikuchaze ukuthi kwenzakalani kwagcina ke laba bengasaxhumani nami ngoba kwama nalabo abasebebopha sebebophela inkabi yakukhuluma nami yathi baba mina ngeke ngakufonela bathi nansi ithi yakweke ukufonela uyayazi ukhuluma phi naye ukhuluma ngefonini efoni yini ungayi kuyibona nepolice station nephoyisa sigcina sakhuluma kanjalo kwathiwa abasabopha bahamba la emakhaya abasabopha bayaqoqa kodwa awuzange uye epolice station angiphindanga ngaye police station awuyingani ukubona umuntu uphela uthi njengoba sengithola ukuthi necala lami safele lacishwa ke manje kodwa phela kwafuna kuye yini ekuvimba ukuthi ungayi manje uyobona inkabi le kwathiwa kusaboshwa bona ambange satshela useboshiwe phela ngithi yebo yeke ukuthi kusaqhubeka kuthiwa kusaboshwa angithi useboshiwe lokusendela imessage yebo bambopha nje bathi phela bahamba naye bathi sihamba naye njengamanje agcina ngalolo suku besahamba naye oh kulungile Mpolofithi sihamba sizoyigoqa nje cela ukhulume nabantu abafunde isitori sakho ke lapha ku Facebook usho ukuthi ke yini ufuna abayizwa wena nokuthi lokho kubhalwe lapha kuwe ngempela yini noma mhlambe uqokiswa ijazi elinga lokho kubhalwe lapha nginanazi akusimina akusikhona mina angazi lutho ngiyangcoliswa kwenzela ukuthi igama lami lihuduleleke phansi ngingabi lutho emhlabeni ngoba le ngane kaBhuti nayo ifuna ukubuya kuthi ithi iyathandazela le goli njengoba ingcolisa igama lami la ifuna ukubuya izodi kuthiwa nayo ithandazela la lokhu kuthandazela kwakubangwa na uBhuti mina ngiyaxakeka kumuntu ongakaza asonto ongakhonza ngoba kukhonza mina ngedwa la ekhaya ukuthi kanti kuthandazela lokho ufela usuke nje usikhotheni uhlele ehlathini uthi wena uthandazela abantu phela mhlambe ave ngoba mhlambe benegazi lababholofethi awuthi abazali bababholofethi yebo umbholofethi uthi uzalana nakhona kusibo bonke ababa ngababholofethi oho yebo bayakhethwa angithi bayakhethwa abantu kuba ulona leyo nhlanhla oh yebo okusho ukuthi wena mbholofethi ubani lo owafaka abafwa bemgodini baphinde bamkhipha bayomdayisela bayisiqila le uJoseph shuthi wena ngokhethiweyo kubafowenu mina ngavuma ngoba lokhu ngasalwa nje mina lokhu ngasalwa ayikho into errong engeke ngiyenze ngisho emphakathini okusho ukuthi singakufanisa noJoseph ningangifanisa ngiyavuma noJoseph yebo ukuthi ugcobo labazali luwele phezu kwami usakhuluma nje kanjalo ukhuluma kahle umama uthe sehamba umndeni uhlangene wahlabelela umama bathi bekhola kakhulu abazali yebo ngathandazelwa kwathiwa ngiyamnika isibusiso lo mntwana nganikezwe isibusiso ayiswanga lapha yasuka uBhuti ngicabanga ukuthi uBhuti ngoba uBhuti wabuza yebo ngonjani lo nikezwe isibusiso wathi umama egula sehamba phela umama wahamba ekhulumela into eqondile wathi umama lo akakaza emsebenzini akakaze futhi kube khona u10 R awudla ngicishe nina nisebenzile niyasebenza imali zeni nazo niyangicisha aninginiki lutho oh yebo noJoseph angithi phela abafabo bamzonda ukuthi wena lokho echaza amaphupho wena kunjalo ushuthi nawe ke inzondo ukuthi shuthi yasuka ngathi umama ethi ekubeka isandla ngibeka isandla nje kodwa vele yona ikhona egazini la egazini awuyazizwa ukuthi impela ngimprofeti ikhona ngiyayibona ngisho ukwenza kwakhe ukwenza kwabo nje ngoba ngangibuka mina into eyayingibukisisa kwenziwa yena uBhuti nokumama mina ngangincane kade sengimncane ngifunda high school kodwa nje kwangiphatha mina uBhuti nokumama kwenziwa yini kodwa ke lokho ngibe ngitshela hayi yinto nje ngoba kashona uBhuti eGoli
kwathiwa ubulawe umama. Mase kushona ubaba 93 ubhoti 94 ubaba. Uthe makushona ubaba kathi akushona umuntu orong okade engafanele ashona. Yebo. Cha. Kulungile Mpolofethi. Ngicabanga ukuthi inkulumo yethu sesithe kwelula wasilandisa okuphethe kabuhlungu ukuthi uthi unekiwe. Ayiginekiwe ngcolisiwe. Yebo. Ngcolisiwe kakhulu kodwa abangaziyo bayalazi iqiniso nabazi lomndeni. Ngikushiyile nje okuningi ngoba kahle lento ekumagaya bangoma bayigaya bayidlela. Kodwa manje bayagaya bayidlela bona. Kudakwe bona futhi. Sekuyimi manje. Yebo. Ngoba kunobufakazi kunabantu ukuthi angifuna ubameshini. Kodwa kunabantu abathi inkabi lezi ezaboshwa ngoba phela zaboshwa inkabi ezazi zibulela ubhuti. Baboshwa abafana babeboshiwe kodwa kuthiwa abafana banele baqala bashintsha istory sokuthi wena sibani bani noma wena mama kade sihleli la sisafuna ukuhlala la thina. Uma ulokhu usenza nje sizoya nawe siya nawe phakathi ngangingekho ntshenwa babekho bekhona abanye bomndeni futhi babekhona lapho. Kavela icala likabhuti laphela lasiya ukuthi laphela kanjani. Yebo. Bengingacela nalo icala likabhuti ukuthi like livuke kugezeke igama lami ngoba ngiyafisa ukuthi livuke leli cala like libe khona abantu elibabophayo ngoba mina ngihlanganiswa nomndeni wakaMahlamane. Angiwazi nalowo mndeni wakaMahlamane noma ngabe ngingababona abantu bamaHlamane angisondelana nabo angibangani nabo. Uyabazi. Phela njengoba kusendaweni la angite indawo le yakithi. Iqakweni makhulu ngaqakweni indawo elanga. Ngoba bengithuthwa ubaza usondelana nabo uyabazi. Angijwayelene nabo. Akuyibona nje abantu engibajwayele akuyibona abantu ukuthi kukhona ngisho ngaba nenamba yakhe anginangisho inamba yakho. Akuyibona nje abantu engibasi abantu nje ngibabona nami kuthiwa nawa kwaMahlamane mhlambe ngibona imoto edlula kuthiwa kaMahlamane. Kungcono ke ubaba wakhona lo washonayo wayasiwa ngoba imoto wayihamba ngemoto ezinye zazibhaliwe ephindile enamakhumbi. Ubonde kwaMahlamane le. Njengamanje nje mina ngasi umuntu wamaHlamane kodwa ngamesha ngabantu bamaHlamane. Bengingacela ukuthi ningilandelele anganoma ningangisiza kuvuke necala likabhuti nelami kutholakale kahle ukuthi yini kanti le engihlanganisa nokufa kukaBhuti mina. Ngoba mina ngaze ngibulale umuntu ngisho endaweni ngisho ini. Yabona nje kade nginembuzi la isibaya yabona ugodo lolo la. Yebo. Kade kuyisibaya sembuzi sisuka zonke lapha igcwala la. Imbuzi zami iphelile khona la. Zidliwa yini? Ziyantshontshwa mangathi ngiyayikhipha nje ngisho phakathi kwemisi khona la le misi yakithi yonke. Kodwa mazadla la uzofica imbuzi zami ayisekho. Ngelinye ilanga kubulawa izimvu zami zashawa ngazashawa ngani ngezando noma yini ngoba zazi namanxeba la. Ngayifica izimvu ifele ngayiyeka ngaze ngiyigqiba ngaze ngenze lutho ngayiyeka nje zami kanje. Ngafica izimvu ibule ngezwe kuthiwe emndenini bayibulele ngoba mina ngibathakatha ngazo izimvu angazi ke imvu ukuthi uthakatha kanjani na. Ayothule kanzima Mpolofethi. Ukuthe nje guquguqu engisukweni ngakadutshulwa kathiwa qaqhamuka omunye umuntu owathunyelwe elinye ilunga lomphakathi. Kusho ukuthi ilunga nje lomphakathi belomuntu osebenza kumasipala. Usebenza nabo amaqoti lapha kaBhuti. Amakoti senza Hawu kakhulu. Wafika lo muntu wazothi unesikhundla lemasipala. Wayenaso ngigcine ekudala ewusomlomo angisasi manje ngathi abasena lutho manje. Wazothi sizokucela ukuthi wena waqonda umkami nami. Sokucela ngithunywe umfazi uthunywe umnakwenu lapha umfazi womponi uthi ucela uvumele uNtuli uJoma esho mina amngene. Engaphendula ngalo kule nsizwa. Ngathi mina angingenani mina la ekhaya angaze ngibone ngene umuntu futhi angikwazi ukungena umuntu. Akakhulume nomunye umfowethu engimela mawo. Wathi akamefuni uthi ufuna mina.
ngathi mina nami cha yena usomlomo ngathi mina cha angingeni nje awumngeni nje unkosikazi womuntu wakithi wakuphi angihlangani nokungena umuntu usomlomo ufuna umngena uthi ana ngoba kuyithi esikhona akangenwe yimi akamfuni lo engimlama engisele la ngathi mina cha angingenani mina hambani imtshene ukuthi angingenani hawu ngahlala ngabona impi njalo ikhona kodwa ufuna angenwe yimi mina angazi ngangenana nabantu abadala ngingenelwe yini ngoba phela mina umdala somlomo hawu ugugile umdala impela wena wamiya ngoba egugile ubengagugile esafresh wazomngena cha ngangeke angingenani nje cha phela ngizofakela uguga cha umdala ngithi ngimhlonipha njengomuntu kimi nje mawumdala kimi ngizofakela ubudala phela Mpolofeti ya ngithi umakoti kaBhuku ukuba emncane ngeke ngimngene cha ngeke ngimngene kuna ukuthi mangathiwa ngiyathatha ngayithathela intombi ngoba ngikwazi ukungena umakoti kaBhuti ngizothi mina uthi uBhuti kanti kusho ukuthi wangimfele ngimthanda yini loniswe lithini mina ngingena umuntu njengoba ngingumholi ngiphinde kuthiwa sengingena umuntu phela liyongena ngathi bayabantu babayela ukuthi kungaqhamuka iveza dlebe ngeke sazala muntu umakoti semdala ngisho ngavela ayihlalele nje akhululeke mina ngathi ngithi ngiyamtshena ethi senomuntu athandana naye sibizile ngathi mina khululeka makoti ungathandana nje nalowo muntu kodwa ungamfaki la emsini kaBhuti angazi noma yikho kwaba inzondo yini lokho ayikokhulu kakhulu angazi ethi into kulomndeni mina ngcoliswe kakhulu uyabona nje la ekhaya umukholo awufuneki nenye into engihlukumezayo ngihlukunyezwa ukuthi ingane zami ezincane mawunezingane ezingaka emndenini into esengiyibukile njengoba ngisebenza ngabantu uyahlupheka abanensizwa nje kulomndeni abahlupheka akho umuntu okwabasukela mina kwakuthiwa ingane mina ngithole manje ngo2010 ingane bengenayo njengoba ngisengabangaka ngaziqondwa umuntu wathi hawu ingane yakhona yathi hawu baba omncane njengoba kade ungenangane nje besithi siyithi sizoqoqa yonke lento oyisamayo onayo manje kusiphatha kaluhlungu ukuthi sucala ingane yomfana kusho uNkaka sikhulume lento sahlangana njengomndeni ngeke sisakwazi ukuqoqa lutho ey'ntweni zakho kuqoqelwana kusho ukuthi bathi mangifa ufuna baqoqe la ngabaqoqa ngani kwezabazali babo angazi mina kuthi ngoba umuntu nomuntu unendawo yakhe yabo nje le ndawo engihleli kuyo ungathi ngihlele endaweni engayifika ngisho isite uyithengile ayikushisi kanje ngoba nje lengane ngitshela ukuthi sizokudubula sifuna indawo leyo ohleli kuyo Mpolofeti unenkinga eziningi ziningi awukhuluma noNkulunkulu Mpolofeti ngiyakhuluma naye uthini uNkulunkulu phela noWumpolofeti ukhuluma naye ngqo cha uNkulunkulu akasiyo yabo nje lento engehlelayo ngeviki eliphelile mina ngithe ngilele kathi wavuka uthandazele leli khaya ngavuka ebusuku ngo12 ngathandaza ephusheni ngaze ngaphaphama ngithandaza uthini uNkulunkulu manje ngalezi inkinga lezi ezingaka ezikwembethe cha inkinga njengoba sengibethe uNkulunkulu akenza ngalo yikho phela yabona mawunogcobo yebo Mpolofeti ninkinga ziyasondela kuwe yebo phela zifuna ukuhlola ugcobo lakho ukuthi wena unjani yebo usuke kufuna ukuthi ngisuke endaweni engikuyo yebo ngoba lento yehla nje konakele ngokubonakala uthathe ngigcotshwa ngogudi ngigcotshwe ngogudi kathiwa ngigcotshwe kuba ibishop basuka umsindo ke manje bacoba uMpolofeti abambishop abazi bonamandla amangakanani kodwa wena mina cha ngithi lokho kumprofeti into esuke yesikhathi kodwa phela kube bayazi ukuthi bamgcobayo ukuthi vele ungogcotshiweyo nabazali ugcobo balibeka kuyena umama yebo ngoba thina ubaba osizalayo sizalwa abafundisi sisalwa nje thina abantu ade be right kakhulu futhi yimi engifana nobaba kule family kodwa lento nabo bayishiye sebeyibona ukuthi ungathi hayi khona ungathi akuhambi kahle kodwa ke mina bengingenandaba ngoba bengithi mhlambe into yemndeni nje njengemndeni yonke kodwa hawu
Umndeni uyinkinga Mfowethu engingakutshela kona. Awukho umndeni ongenayo inkinga. Nathi ungasibona nje sila ongathi silayele nje nawo beka nasi nolethu usiza. Utwala phethe wonke umndeni. But ke gcina umndeni uyadingana ngoba umuntu uma esethule udinga umndeni. Singafika sibabaza ukuthi hawu kodwa yini isifo sikhona nasemndenini igcineni wona odinga la umndeni. So ke siyacela nje ukuthi kubona bonke abantu bazama ukuthi babuyisane uma ithuba lisekhona. Uma bekanjani futhi kuya behlula babacela abantu abadala mhlawumbe abangakwazi ukubahlanganisa ukwazi ukuthi kwenziwe inhlambuluko umndeni ubuyisane. Niyadingana nomndeni egcineni ba. Kakhulu. Niyadingana niyathanda nomndeni niyadingana. Manje ke nayo inkinga ke ungahlambuluka kanjani nabantu bekudubula ngeyibhamu? Ingani phela ukubuyisana phela angisho ukuthi ihambe yakubona sengasho ukuthi esami selokhu ngisifaka umndeni uyadingana. Uyadingana Mfowethu. Cha Mfowethu sikuvisela inhlanhla kaThuleleni. Yebo. Negama lakho ligezeke ngicabanga ukuthi ke bazoyilayela ke nabantu inkulumo yakho Mfowethu ukuthi lokho othi uthukwe ngakho akuwena. Yebo. Nenhlambi wawuthuka ngazo kudala kuthiwa wena uphuza iti elishisayo la ulenzele umathaya nazana Mfowethu. Hey bakithi. Bengazi ukuthi umuntu basekhona imfene zamatiye. Bengingakwazi lokho Mfowethu mina ngangazi ukuthi imfene ethi uyagida futhi nakhona yabona ukuthi ngumdala mongaka yabona nje phela into efuna ukuyizwe khona sitshela abazali. Mina sesixabane nomama nje ngithi yabo. Yebo. Athi mama nina ndlala ngathi kokunye. Phela sengimdala mana nami ngiyakwazi ukuhlunga ukuthi mangibhukude ezibeni inkankala izongiluma ngiphenduka intombazane into engekho lesa sisatshizwa bese kuba ukuthi Mfowethu. Yebo. Thiwa umthakathi ugibela imfene abheke imfene ibheke phambili awuyigibele manje imfene sibona phela ngisho ezwe ukuthi isisindo esingakanani esingamelwe imfene ubambelela phi la yabo into engekho le yabona ukuthi inganekwane zokushosha kuthiwa hey umthakathi ugibela imfene ahlalene abheke abe yihle libheke emuva imfene into engekho le uyibona ukuthi nje ayiyakhi sense. Inkinga la ekhona kimi makushona umama wathi ubhuti ekhuluma nomama bengakashoni segulela ukushona wathi we mama njengoba ungishiya noJomo nje ufuna ngiqoqa uJomo esho mina kusho bani kusho ubhuti ufuna ngiqoqa uJomo ngiyohlala naye ngale uJomo uyumthwalo uzoba umthwalo wami ufuna ngakho izindlu zibe iningi ngale ekhaya kuhlala uJomo anti Mfowethu wonke uthi ba umthwalo cha phela ngangingelutho umama phela yebo ngizoba umthwalo uJomo uzonto uzohlala la kimi uJomo ufuna ngimthatha uhlala ngale kimi kanti abazi ukuthi uNkulunkulu wasala kumama mabephuma wathi umama wozala mntanami wena uyohlala emzini womunye umuntu mangifa la ngathi mina mama ngiyakwethembisa ngeke ngisuke la ekhaya ngiyohlala la ekhaya wangitshela kumama ukuthi ngakhe ikhaya njengoba nje ngiyakhela ngo2010 la ungishiya umama ngingaganiwe inkinga yami ngisuke ngathi mangisuka lapho ngathola amandla ngalobola umfazi phatha la ekhaya ukulobola into abayisaba isimanga yini kodwa yena nje ubhuti wayekusaba kakhulu kodwa gcina eganiwe uzahamba akazagani uze wahamba wathatha umakoti eGoli ushwamba lamxosha lapha nje wamthatha eGoli namanje lapha azange lobola asasi ngangingekho ngifuna ukukhuluma into engayazi kuthiwa ubuye nentombi eGoli angazi bathi walobola khona eGoli ukulobola kwaseGoli angikwazi kodwa nje la ekhaya walobola ngoba kube yimi engilandele ubhuti omdala ngase ngiyalobola khona ubhuti omdala sowashona inkosana kaBaba walobola yena unhlanhla ubaba inkomo zazikhona wamnikeza inkomo wahamba walobola ngesizathu kwesokuthi ubhuti wayesondla thina lo bhuti omdala lo wondla thina nje wabasabani kulobola mothi basaba kuze kwaganwa kwalobola mina kaganwa mina ngenhlanhla kumfowethu lo khona wathezela nenkume ngokuthi lobolile lo khona engimela amayo hawu ngangomshado ngana la ngathi umuntu wakomunye umusi mina yini abanye bengikhomba kanje befuna ngisho ukungishaya thu lobolile wena befuna ukungishaya nje ukuthi lobolile waganwa thema ngiqeda ngenhlanhla umfowethu engimela amayo naye walobola waganwa siyabonga wase yangitshena ke ngimela amayo ukuthi ayi cha mfowethu ngangishiswa la inhliziyo nami yeah kwathothi lowo ke wayekhulumela umfowethu ngabona ukuthi hayi
ushiswele isono sami nje saba ukulobola ngiganwe ngangokuthi ngathi ngibuye ukuyolobola kwashiya indlu lapha indlu engangilala kuyo yasha nezimpahla phakathi ubhuti wafika wathi uyambingelela wami eminyango wathi sawubona njani wasebuyele emuva thema ibuyele emuva ngasale kaqhuma umlilo mina ngathi ngiyaphuma ngafica indlu siyishile ngingasithi ishiswa yini yebo Bafowethu. kodwa angaze mina mbize angaze mina ngifake umuntu ku Facebook Yebo. nokuthi insolo zami zazithini kodwa angikaze ngisho lutho futhi ngangithathanga ngokuthi yini ngoba kwakunamagesi la endlini manje mhlawumbe kho bathe bayapheka kwaba khona something kodwa kimi futhi ngingenakho nje ukuthi kukhona inkinga ekhona. Yebo. Sengicela nesigoqo Bafowethu. Elakho lokugcina lithini baba? Cha elami bengifisa ningilandelele laba bantu abangcolisile lo nomphakathi izwe lonke lizwe ukuthi mina angisiyona lento ebhalwe la ku Facebook ngoba lapha ku Facebook kubhalwe into eziningi abanye umfundisi wamanga kusho abantu abangangazi nje labangakaze bangibona isona esiku Facebook uphendula umuntu ongakaze Yebo. Angangakwazi umuntu oseThekwini akangazi mina Yebo. kodwa uzophendula athi akabulawe lo muntu mina njeke saphinda ngikholelwe into ebhalwe ku Facebook Hayi vele Facebook inkundla leyana yokuncofa le. ngisho kungabhalwa kuthiweni ku Facebook ngithola ukuthi ke njengoba betrendisa lolu daba bane data pack kunento okuthiwa i-fake account abayenzayo uyayibhala lama fake account ibhalwa yibo laba befamily yami babhala lama fake account bawathumele angiyabonga nje ngeke ngisaphinda ngikhola into ku Facebook ngisho ngafica umuntu kuthiwa wenzeni Engizokushiya nalo nje Bishop. Izinto ezilapha kuma social network akuzo zonke iziphilisayo. yeah Yabo akuzo zonke iziphilisayo lapha abantu bayachapha ngenhlamba bengenze lutho. hawu Uma ungabheka nabaculi nje abacula nje emculo abathukwayo lapha ke ngingasayiphathiki yosopolitiki hey namabandla ke nje nabaholi bamabandla abathukwayo kodwa ke ababheke emuva inhlamba njengamanje ngingakuthuka manje ujikele ngalemva kwebhenya leyithuleleni Yebo. okungale ngiyakubona ukuthi Ngiyabonga. sengikuthukile la Yes. ifuna ukuyithatha kanjalo impilo Bishop yebo baba Bafowethu ubheka nje phambili Bafowethu yebo baba inhlamba inamathile yabona uthukiwe ku Facebook singana nawe umuntu manje la siyodla ikhenti yakhe le mntu Yes. akekho uzobona ukuthi uthuka ku Facebook yebo linjalo umuntu hayi nami ngiyakwazi lokho ngiyabonga kakhulu Yebo. ukungiqinisa kodwa nje bese nginokuthi mina ngiyaziwe ezweni izwe liyangazi senginokuthi hawu abantu bangingcolise kangaka manje ahlebe ke Bishop nami ngekho kephi icwane likaMathanazana nami ngiyofuya lapha eThekwini ngingayeka ukuthenga imoto elizongenzela itiye nami lapha angeke ngithi nje mkhona ngingayeka ukuthenga imoto ngithenga umathananazana awuzogibela yabona nje abantu abadlala ngawo angithi uyabona nje mawukubuka mina nomathananazana into ekude kabi nje into engayazi ukuthi ingaphi le wenza ngishiti onjani wenza ngishiti hayi kusho ukuthi mina hayi basi inkuni kusho ukuthi mina ngisazothenga imoto ezinkulu hayi shuthi siyenza lesiprophet neyibusiso yebo ngoba usho ukuthi khona bayifisa into ehambayo eh usho ukuthi basazobona ngisazothenga enye bangasho phela uMathanazana kanti uNkulunkulu uhlela ngenye indlela mhlawumbe siyobona sekuma range la ubhuti wayehlale ngiphupha ethi uphupha ngilala endlini encane eyifusayo ngihlupheka yeah ethi ngivuke nephupho ngiphupha uhlupheka uJoseph Bishop Yeah. angishilo umprofeti athi uJoseph qedile uJoseph qedile no siyabonga mprofeti ngiyabonga kodwa ngiyacela ningilandelele hayi siyathembisa bro ngicela ningilandelele Siyathembisa. ningitholele nje ebese ningilandelela amaphoyisa asemakamsani yeah ningilandelela icala lami kuzwakala ukuthi kwenzeka kanjani naleli kabhodi ngiyafisa livuke cha lo kwamaphoyisa kaMsana ngicabanga ukuthi njengoba ngisho nje ukuthi ziningi izikhali nazo inkantolo yakhona kuningi nje nenqumo ezenzayo ezingagculisa abantu nabantu mabekhala bakhona ngicabanga umnyango kaNdonga uvulekile ngane zakwethu police station phela ngaphansi kwakhe le kaMsana kungeyona yodwa manje ngama police station abakhala ngabantu amaphoyisa lawa asebenzi cha ngiyacabanga ukuthi ke kufuneka niyifake izikhalo njengomphakathi niyiqondise office lakhe uShamasa uzokwazi asukume alungise yabona nje umphenyi wecala lami uMafuleka yebo hayi njengoba sengizwe ukuthi selasula icala okwazi usula icala yabona nje kune message la yangenela ibhala ukuthi sula icala
njengoba ngikhombisa kula message la Yebo. khona ethi sula icala into oyibona kahle ukuthi ngibanikeze zonke lezi number seshana mina ngathi iphoyisa liyakwazi ukusesha inkulumo efonini ihlala u2 years Hayi no, sizothola. ngiyabonga kakhulu Siyothola, ake ningibhekelani nje nilungisa igama lami kakhulu bahlonishwa ngajabula nami makuboshwa kuke kubuyela icala likabhuti silizwe ukuthi kanti la sulwa ubani ngoba lapha kubhalwe nokuthi kwabe sekusha amadokethi kuthiwa yimi anganoma yimi engashisa amadokethi khona enkantolo uthi akena uMathanazana. angisasi Hayi, ilungile, siyabonga Bishop. siyabonga ba South Africa siyabonga ngenza kwethu-ke besibizelwe-ke ubaba-ke ezosilandisa lokho sesichazile-ke senezilo kudaba lakhe-ke ukhala ukuthi-ke ukhishiwe la ey'nkundleni zokuxhumana ko-Facebook-ke wanikwa igama lakhe uthi-ke cha yena lokho okubhalwe laphana kuyena akazani nakho-ke uselichazile-ke udaba uthi kusukaphi kuze kufike la sekufike khona njengamanje nabantu kade bemthuka uthi uthukelwa mahhala yena akazi lutho ngalokho sekuyoba kunake emakhaya ukuthi-ke niresponda sini enkulumeni kababa ngempela nokuthi-ke labo abaqhuba bemthuka ngenhlamba kuye kube kuhlungu ukuthuka umuntu ongamazi yabo inhlamba uma uthuka inhlamba angazi mhlawumbe khona usuku kwakha yini mhlawumbe esithombeni sakho ukuthi-ke noma ngikhomenta but inhlamba esuke isiyaphi uma ngabe wehlisa umuntu isithunzi sokuthuka nje inhlamba ongazi ukuthi singasebenzisa kahle-ke ezinto ey'njenge-platform lawo ama-social network usechazile-ke ubaba-ke seneze lonke udaba lakho ukuthi-ke ikuphi angalekelela ngakho nabo-ke laba bamthukile-ke mhlawumbe-ke enkulumeni yakhe nabo abayizwile mhlawumbe sebekwazi ukuthi babuyisane nobaba ukuthi-ke gcineni umndeni uyadingana sikhuluma siqede sikhuluma njengamadina siyahamba sibuyele emathekwini sibishiya ubaba la nomndeni wakhe umndeni uwodwa ekugcineni uyadingana siyabonga nisale kahle emakhaya